Mfo kaHlekeza imoto idumayo. Olobe lenkondlo ndim ndim ndim. Bengisacela ungiphe ithuba nje ungiphe indlebe uhlale phansi uyilalele. Phela konke lokho okuzuzayo wena kuzithukuthuku zakho mina kungithusi ngoba wena ubusebenza ubusuku nemini namhlanje usudle zakhe ithukuthuku. Ngithi-ke ngisacela-ke mfo kaNdlovu ukuthi uhlale phansi njengamanje uyiyeke indaba yebhodlela ukuthembisa iNingizimu Afrika ngoba silifuna sonke okusobala ukuthi iy'ngoma zakho sithina sonke siyiNingizimu Afrika. Phela wena ushaya i-hit after hit kuze kube manje wena ufana nonyawo nampumulo wena umfula ugcwele ngoba uthi into ongaphakathi ey'nhliziyweni zabantu umfo kahlekeza imoto edumayo. Ngithi ngehlala phansi njengamanje uzakhe ithukuthuku konke okuzuzayo kuhle mina kungithusi ngoba wena usebenze kanzima sukela eminyakeni eyedlule bengakunakile kunini ushisa impepho emhlama usabu uhlaba wenza konke uthi vulani bogatsheni ngisho kuma-post kubizwa amavukane kubizwa iy'nkunzi kodwa lutho ngawo namhlanje ke ukhale kwezakala ngoba wakhala wathi eyibo kanti yini ngami namhlanje ubhugatsheni ubizwa ngapha nangapha ubangwa imicimbi yonke ngithi ey'nkundleni zokuxhumana wena usundaba mlonyeni ithi mfo kahlekeze imoto edumayo konke lokho kuhle okusuzayo kukufanele phela wena kade kwasujuluka bengakuboni lukhala umemeza ucela usizo namhlanje sokuyibona-ke futhi abaguqa kuwena nalaba bekubukela phansi ngithi nawe-ke phongola umncinyane ngithi phakama ntombane ngithi indawo yangakini uyiphakamisile weyigagu lasophongola ayi lokho ngiyakufakazela wena uyigagu lasophongola ngeyiphimbo lakhe limdoli ney'ngoma zakhe nomlayezo ney'noju phakathi ngithi iy'ngoma zothando imfo kahlekeza imoto edumayo konke lokho okuzuzayo kukufanele mina kungithusi ngoba udle zakhe ithukuthuku uhlala phansi-ke njengamanje ubukele nje abafana abancane phela wena umalume la endimeni kamaskandi ongakuthandi lokho uzongithola ey'nkundleni zokuxhumana ngibe sengimtshena konke-ke ngawe yimbongi yasendlwathi.